Subscribe and follow. We are subscribe and follow. TikTok. Sikubingelele sikwamukele uhlelo esikabhoqo westudio. Uyabona ke duze kwethu ukuthi khona abantu manje. Sinegagula kithi, neqhawula kithi, amaqatha. Siyabingelela qhawula kithi. Ngiyabingelela njani? Siyaphila njani? Siyaphila kakhulu futhi. Emculweni yonke bhuti ubonakala uvelela futhi uvela kakhulu emculweni ngamaskandi. Ngathi yini enza ukuthi ukhethe umculo wamaskandi ikhona wonke umculo kodwa sibona uvelela lo kwamaskandi. Okusho ukuthi ngizothi umaskandi nje iyona into engiyaziyo noma engakhula ngayo noma enginemizwa yayo. Yabo. Uma ngiqala ngithi ngiyacula nje kuphuma umaskandi. So ingakho ngagcina ngikhethe umaskandi. Sikhona inkhathi esikeza fika lapho khona sibona amaqatha ihamba namagrupu amaningi ahlukahlukene. Yeah. Kodwa kwangenzeka ngendlela. Yeah. Njengoba sibona amayedwa saqala izinto zenzeka ukugileka imanga. Ngabe kusho ukuthini lokho? Uyazi ngokukholelwa kwami ngikholelwa ukuthi umculo uyisiphiwo yabo. So usuku unabanikazi bawo abangemuva yabona. Wena la ngabe ucula kusuke kukhona ongemuva usuke kulawula yabo. So kungenzeka ukuba isithunywa sami singifuna ngingedwa yabo ngoba ngizamile nabafowethu abaningi ngokuhlukahlukana kwakuhle kodwa akuzange kufane noma sengihamba ngedwa nangisengihamba ngedwa kuvele kwacaca nje ukuthi hayi iyaqhubeka indlela yaphambili impela kuyabonakala Wathi mfowethu sikhona nemanga abantu abangaqhubeka belindele emaqalo sisaqhubeka siyaphambili ngoba siyabona ukuthi kwenza kahle kakhulu uma sibuka umsula next kwamanje siyaphambili. Ngicabanga ukuthi kuningi kakhulu enisangakulindela kimi njengoba ngisengaka nangokweminyaka ngimdala kona kodwa ayikakhulu so ngicabanga ukuthi endimeni ngisazoba khona kakhulu kunjengamanje ngiyapheka i-album ngamaqatha entsha ka 2026 ngiphezu kwayo njengamanje ngiyayipheka kabuhlungu kabi kukhulu engicabanga ukuthi ngingakulindela maduze nje ngizonazisa ukuthi ngiyiphaka nini ngilindele nje likhulu impela ngiyathembisa. Ikhona into ekenzeka kwanomculi abamqhathanisa nawe noma abamqhathanisa nengoma yakho. Ungathini uPaula ngale yanto? Ngiyacabanga ukuthi uyafika nakuwe endlebeni zakho. Yebo le nto ngeke ngaphawula kangako kodwa into enjalo yenzeka kukhona ijongo elathatha ingoma ngangikade ngiyiculile ngase ngenza yana remix lase ligibela phe kwensimbi ekade ngenze kuyi remix yabo maligibela kuleyo nsimbi ngendlela yalo kwagcina kuphuma ingoma yalo ngaleyo ndlela yabo bathi yahitha leyo ngoma lokho angikubonanga njengento embi ngoba Kuveza amandla akho ngokuqhawula. Yebo and yena ukwenza leyo nto leyo wayenza ngoba ethanda umaqatha yabona ukubani wengamthanda umaqatha engeke yenze leyo nto yabo futhi nangalesikhathi engakayikhiphi leyo ngoma bengumbona kakhulu engilandela ephusha kakhulu na TikTok nganje isitayela sakho nendlela owenza ngayo. Yebo umlandeli wami loyana wathanda lento engiyenzayo so mangabe umlandeli wakho ethanda lento oyenzayo nami bakhona engangibalandela ngaphambili osho nomuntu ekhala ngase futhi wenza ngendlela yebo ayicisha ifana noma icele eduze kwabo. Yebo ingoba leyo nto leyo ngayithanda yaze yaphila kimi ingakho namhlanje mangithi ngiyasho kuthiwa uzwakala ngathi osho nomuntu ekhala so nami ngeke ngisola umfana nangabenza kuthandayo okusho ukuthi emhlabeni khona esengikwenzile bakubona abantu awathula kodwa kamlandi. Yebo sekukhona abantu abakubonile ngikwenzile emhlabeni ingakho namhlanje kunje Futhi kahle ngasho ngithi umuntu okuthiwa umaqatha umuntu okhule elandela umculo kaShunu nomuntu ekhala kakhulu nomculo kade ulandela kodwa laba bebakhonze kakhulu nansi into engifuna siyibuke bonakale uhamba kakhulu ngisho nomuntu ekhala ngesikhathi sekukhona ukuphambana kube khona phambi kwabo. Yebo bekuthini kuwe ngoba bathanda bobabili abantu bekunganani ukuphazamiseka uhamba nayo le ndoda le ohamba nayo ubaba umuntu ekhala bekuthini ukuphazamiseka bona abantu bathanda bendawonye wena siyakwazi lokho eqinisweni ngokwami enhlizweni yami vela ngikaze ngixabane noShwi yabo nobaba Shwi ngikaze ngixabane naye nokuhamba kwami nobaba umuntu ekhala yabona bangifica ngisendleleni ngihamba yabo kwasho ukuthi bona nasebehlukene neqembu labo yabo bona basebebona ukuthi sekufanele benze into eceleni babuye bazolanda mina ngoba imina ngaleso sikhathi ababembona
ekwazi mhlawumbe ukwenza le nto abayidingayo bangilanda ngafika ngayenza lento futhi sasebenza kwakuhle ngaqhubeka futhi ngathi ngisebenza naye ngapho lokhu njani uba umuntu ekhala nangapha no ngifuna ngisepointini lokuthi ngisebenza ngapha noba umuntu ekhala no Doxini ngapha angaze ngixabana noba Mshuyi ngangiya nakuye mina ngiyomvakashela yabo ngangiya ngixoxa naye ngumfonela ngiya nakuye futhi njoba angikaze ngixabane naye yabo kutheni mawusubona beyibuyisa le hanto bekhomxoyelana bekhomxoyisana ukujabulisa ngana lokho umuntu obakhonze kakhulu ungijabulise kakhulu lokho ngoba kwakhe isifundo kubantu ukuthi uyazi enye into ungayibuka ngelinye iside kanti mhlamba ayilona lelo side labantu emlandweni kaMaskandi iqembu lokuqala elazwana isikhathi eside laselihlukana kodwa masehlukana isikhathi sokuhlukana sasifishane laseliphinde labuyelana uyabona okukhomba kona ukuthi kwakunganhloso yabo ukuhlukana kodwa kwakunalento eyenza ukuthi behlukane eyaziwa yibo bobabili ngizakutshela mina ngisebenza napha umuntu ekhala no Doxini umaqhathi umuntu ekhala no Doxini masikhuluma umuntu ekhala mayibeka ngoShwi akakaze esho ukuthi uShwi ekhulume kabi bethi umfowethu ngaso sonke isikhathi bethi umfowethu ukuthi nokuthi ngumbona ukuthi uthando lalomuntu enhlizweni yakhe liningi uyabo yebo ingakho namhlanje bebuyelene bobabili abakaze befika ukuthi ngempela bayazondana abazondana ba right nje kunalento yenza ukuthi behlukane eyaziwa yibona bese beyilungisile base beqhubeka nempilo yabo futhi kushayela ihlambe kakhulu lokho sifisa ukuthi nakwabanye bebe isibonelo esihle nakwabanye yabona abake basebenza ndawonye bengalahlani ngoba basuka kude yabo basuka kude impande zabo zijulile sibonile lento kukhuzana nomkenziwa kwi-Blue eCarnival City nakho inhle kakhulu yalo siyigcona uyabona ke lento yabona njoba benza kanjena kukhombisa ukuthi amagqubu awasebenzi ngoba umuntu wenziwa nokhuzani bekungeke kube njena ukubane bazondana uyabona kodwa abazondani kodwa kunalento isizathu sabo bodwa basaziwe sathi behlukana shuthi manje sebebonile yebo sebeyabona ukuthi lezizathu asisibeka eceleni siqhubeke siphile impilo mfowethu iyaqhubeka ukufa kuphela mfowethu okuhlukanisa impilo uma ngabe nisaphila qhubekani niphile nephambili khohlwe into zomhlaba kuyedlula kuyaqatshana phinde kuxolelwana umaqatha uthe usestudio yapheka bathembisana abantu ke yini abayilindelayo lapha abantu uthini futhi ngokuyibongela kubantu ngemesela kakhulu ngizoqala ngiyibongele kakhulu ngonyaka ophelile ngafika ngithi umjolo nemali ngafika ngathi egoli mntanami hayi wadumizwe labhubha so ngicabanga ukuthi support abanginika yona yaba ngaphezulu kwale engangiyilindele noma engangizazi ukuthi mina ngingayithola kubona bangenza ngazibona ngimkhulu kakhulu ngalento abayenza kimi so ngibonga kakhulu namanje ngisabonga ngisabhuqa ngedolo ukuthi nakuloko engizokwenza ngisacela bephinde bengiphinde ngaloko abaka bengenza kona impela bengiphi isikhathi bengilalele bengizwisise kahle benginikele leyathuba baza kuthola lokho abakuthola ngonyaka ophelile nabo kuzobathokozisa siyathokoza kakhulu nazo ke mfowethu siyabonga kakhulu